Kule nkonzo yethu yanamhlanje yokuzobingelela intaba. In the Bankulu. Ngiyasaba. Nginovalo futhi ukuthi le nto kababa omkhulu mayikhula ngamandla kanjena sizokwenza kanjani? Kepha ngisazoke ngicela abagcotshwe isihlangana ngoba sibonile ubunzima endleleni siza singahlekwa izizwe ngoba nisebancane nje banina bayeza abantu. Amen. Ngisazoke ngicele nje abakhokheli, abefundisi, abaphathi bamakhosazane, abashumayeli nabavangeli namakomiti, kuba silubonile usizi owashembe sikhule ngamandla. Fanele siyibambe yonke indawo, noma liyana siyibambe, noma liyashisa siyibambe. Ngifisa-ke ukubani sihlangane nabagcotshwa bonke bese sizama ukuthenga la matende lawa angangaleli eliphesheya, senzele ukuthi mhla noma kuthiwa liyashisa, ngoba siyukuyeka ukuhamba lolu hambo, noma ngabe liyashisa noma liyanetha sohamba. Amen. Phela ilona lolu hambo lolu esiye sikhumbule ngalo babamkhulu mhla eya eNhlangakazi eyohlangana nobungcwele kwaleli bandla. Njengoba siza phezu kwentaba sisuke sikhumbula lezo yikhathi eyosilandela amagugu leyibusiso zokuhola leli bandla. Namhlanje sikulowo mgudu. Kepha ngiyafisa ukuthi ngesinye isikhathi ngicelile ngathi ngicela ukuthi sihambe siphelele sibuye siphelele. Noma-ke abanye-ke bahambile emhlabeni behambela ukuhamba. Kodwa ngiyabacelela-ke ubabamkhulu kulilanga inyanga yezulu nobabuthinga amakhosana ukubani laba abahambile babeqhamuka le ekhaya balula izandla babamukele. Amen. Amen. Ngoba bahambele entweni abayithandayo, bahambele entweni abathi uma beza kuyona bathi bazobhala amagama abo encwadini yokuphila. Nkosi yamukela ithemba lami. Ungasiphe. Ngiyabonga abantwana baNkulunkulu. Ngalesi sihlabelelo engisihlabelelayo iphelezela labaya njengoba ngila emhlabeni baphelezela ukuthi baye kobabamkhulu nobabamkhulu baluzandla babamukele. Amen. Amen. Ngoba phela abasayibingelelanga intaba, kodwa nginethemba lokuthi nabo bakhona. Ngoba njengoba bonke abantu abasemakithi abahamba bakhona namhlanje. Amen. Amen. Cha, isifiso sami naZaretha. Ngifisa sibe nazo zonke izinto ezizosiza kulolu hambo lwethu, kuyo yonke indlela yobuNazaretha. Funeka sibe nezinto ezizofudumeza abantu. Uma ngabe kuthiwa kumakhaza, bafudumala abantu. Uma ngabe kuthiwa liyana, bangayizwa imvula abantu. Hhayi ngokuthi bazongayizwa ngoba ibaneke, ingabathinti. Kusafanele sihambe siphume sifune amahitsha amakhulu ayokwazi ukuthi laba bantwana bakaNkulunkulu mabengenwa amakhaza abafudumeze, mabelethwe yimvula amahitsha akhipha amakhaza kubona. Bese ngifisa-ke emaNazaretha nokuthi ngesinye isikhathi singadayisi noma kunzima, asiyodayisa, sidayisela ukuphila, singadayiseli ukuthi ima sesihofela emalini. Labantu kade benethwa iy'mvula, besingekho isidingo sokuthi nimaNazaretha maninenhliziyo yokukholwa nibadayisele itiye. Bekufanele itiye libe yisipho sanoma yiliphi iNazaretha eligodolayo. Amen. Oyingcwele. Amen. Kuwe ukubapha itiye ngosuku olulodwa. Phela lamasila sisuke sizokwakhana. Nayo ibhizinisi likhona. Kodwa angazafe umuntu ebulawa amakhaza, wena ulibele ukudayisa ibhizinisi. Nanokuthi nemaNazaretha nina seniwujikile umhlangano. Nawakho ibhizinisi. Abantu baleliswa ngeyimali indaba. Le nto i-wrong. Mase angakhona kufanele ihluphisane. Sigezisane. Hhayi ngemali ngothando. Amen. Ngiyathanda ukulibuyisa maselidumile emaNazaretha. Ungabona abantu abaningi kanje besibona imali. Yona imali ikhona. Ungadayisi uzugeze nendlu yangasese. Kodwa nani maNazaretha namafika. Fanele niphakame nizenzele izinto. Oyingcwele. Amen. Uyabona njengoba kade nibaningi kanje kulo nyaka, asazi ngonyaka ozayo. Kufanele niqalelele-ke madoda, nina enosihlalo Ungabe usihlalo ungamazi umfundisi, banomthanda umfundisi wakho usihlalo. Masuqoqile umtshengisa ukuthi umfundisi uqoqile. Ngoba ningi into esadinga leli bandla. Bese namathoyilethi ahambayo. Adonswa yiloli. Kuwe mhlambe 15 aside, 15 aside. Abanye sifazane ngapha ayikayisuthi ngapha. Oyingcwele. Amen. Noma Nazaretha ngiyazama nje ukutshengisa into ezinhle, ngithiwa yini ukubukela mina nokho phela. Futhi wemaNazaretha ake nishumayele abantu enibakhokhele abantu bamathempeli bangadayisi into engadayiswa la entabeni. Phela la intabeni uma udayisa into engadayiswa usiqhatha noshenge. Yabona uShembe manje wacunuka labo Shembe lebe singababoni. Kuphephuka ngisho idokotela. Bese bededela imvula ikushaye nje uzwe. Ngani? Ngoba anifuni ukulalela. Akusho ukuthi ningadayisi. Kodwa ningakudayisi ongadayiswa la. Uyabona, silandele izwi elashiwo uShembe ukuthi la entabeni kodliwa into ethize nethize nethize. Ethize ayifunakali. Singayenzi engafunakali. Futhi singayikhi imbali la. Amen. Singalithathi futhi itshe la. Alithengwa itshe. Ngaphuma nje ulifuna kude itshe, ubuye nalo itshe mase ufuna litshe, ungalithathi la. Ngoba uzosidayela inkinga. Angazi, sesinogolide umfowethu le entabeni endala. Nobaba usekhona umkhulu. Manje ngesikhathi samkhulu yaselishaya enkulu imvula le. Yabona, basebezikhe imbala abantu. Hayi, phakathi kwethu nogolide nobaba kwakhona umngcele. Ngoba ubaba wathi wathi bafana nabona abazangena endlini sakho umsele phakathi kwethu nobaba, ubaba wangaphesheya thina ngapha. Ayidlula phakathi kwethu amanzi. Basiphathe kahle-ke le nto yala entabeni maNazaretha ngoba iyingcuphe. Futhi uma kuthiwa indoda ekami, indoda ekami. Umama kujamangweni, umama ejamangweni. Inkosazana esiboni, inkosazana kungabi khona abantu abawuvanzi. Nibonile noma kunzima siza la. Kodwa oShembe abazange basilahlelwe nathi. Amen. Oh, ingcwele. Amen. Ngizokufa. Kepha-ke bebenathi. Phela-ke thina sekufanele sikhuleke ngomqondo manje ngoba leli bandla siyalakha. Kade lakhiwe kodwa sesilakha manje phezu kwesisekelo esithize. Yabona nje ebuhleni ngakhe indlu ezizohlala nina amaNazaretha. Amen. Oh, ingcwele. Amen. Angiyakhi ngoba kusuka kumina. Ngiyakhe ngoba yakhiwa umkhulu inyanga yezulu esela emhlabeni. Ibese ngibuyisa umqondo wakho ukuthi umkhulu ubaba uThingo akayakhanga lendlu. Kepha wayibeka indawo ngoba phela le ibekwe umkhulu indawo. AmaNazaretha abese igolima, amaNazaretha egolima akha amadokodo kona. Umuntu mayesakha idokodo walibhidliza. Kwase ubaba ke eba nendawo ayebeka kuyona izimbuzi. Sibase izimbuzi. Babethi babeka idokodo athi hamba batshele basuse lapha. Kuthe ukuthi okwabasusani le nto. Ikhona-ke la sesakhele kukhona leyana. Besifeza umsebenzi wamkhulu inyanga yezulu ngoba wayeyikamile, yayingaphezulu kwale indawo esekhona. Kepha base beyifaka-ke imali abantu. Bayifaka imali yalahleka. Yangabe isakhiwe. Ingakho-ke sengivuse leya nto maNazaretha ngoba ngithanda into eyayishiwo ubaba mkhulu wami, ngithanda nani maNazaretha. Amen. Oh, ingcwele. Amen. Sibongeke nakoShembe nje besiphilile amandla okuhamba le ndlela endlela kwasafika la. Amen. Oh, ingcwele. Amen. Nalaba bahambile engathi uNkulunkulu uShembe angake abophe abantwana babo amanxeba abenze baduduzeke nabo labo bahambile bese beyaphenduka bangabi nomphelo baphenduka babheke iy'ngane zabo abayishiye ezingesenamama, abayishiye ezingesenababa. Ukuphila phela kubantu abadala abangasekho, uyaphila ngabantu abadala abangasekho. Mabephendukile labakubheka bakuphe iy'nhlanhla ney'busiso, bese benza ukuthi singabi nosizi kuleli zwe esiphila kulona, singene kahle njengoba singenile kulo nyaka. Bese besenza-ke ukuthi singabi nosizi. Amen. Inazareta kungabi nosizi. Bese kuba khona uthando-ke phakathi kwethu. Ungazwani nomshumayeli ethempelini layisuthu, suthatha amandla uyobeka wakho. Asiliphathe ngendlela isonto, siyihlanganisa ngabantu. Akube khona ukuthandana nokubekezelelana phakathi kwethu. Hayi, akuvume ngidlule lolu sizo esilibonile kulo nyaka, belunzima uhambo. Kodwa kuze kuphele konke lokhu mzima kuyokwenza thina. Mina sengiqalile nje ngiyacabanga, ngifuna amadoda athize azongicabangisisa ukuthi lento soyenza kanjani. Ngoba yona ilula, kodwa ifuna ubuchopho. Ngiyacela-ke noma sesibuyele emuva, oShembe basipha amandla okubuyela emuva, sihambe sesiyofika ekhuleni engaphelile amandla. Amen. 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 Ayikho-ke wemaNazaretha into enhle njengalena yini hlaba jikelele. Lento yenu yinhle, ubuhle bawo buyogcwaliswa yinina, ubuhle bawo buyokhanyiswa yinina. Kodwa sengicela-ke manje siyikhanyise, ikhanyile ihambele phezulu lento yethu. Amen. Amen. Bese-ke uNkulunkulu njengoba sila, oh baba mkhulu, uNkulunkulu mkhulu ilanga, uNkulunkulu oh mkhulu inyanga yezulu, uNkulunkulu ubaba uThixo, ke basusa iy'ngane zethu ey'ntweni ey'dakayo, ngoba phela amathemba ethu siwabeke kuzona lezi ngane. Awunokubukhuni nokubuhlungu futhi wena mzali uyesontweni ingane eyotshwaleni. Athi umuntu akusayekeki utshwala, akusayekeki, heyi bazobheda wena, wahlulwa ukuyeka utshwala. Wathi wayeka ingcence into yokuthi uma uvula amehlo uyithola emhlabeni. Awuyingcence yayimnandi-ke iyehlula nambitha noma uma wakhe sekusisile ibele, kodwa waliyeka ingcence. Uzothi uhlulwa utshwala, into oyithola usumdala namazinyo aphelele. Nkosi kusiseni kuzwile. Amen. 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 In the Bankulu. Bankilu. In the Bankilu. In the Bankilu.